Kunamaphuzu amathathu engicela ukuthi ungibambele wona. 1 Thula. Yenza yonke into yakho uthulile. Izihlahla uma zikhula zikhula zithulile. Ziwubanga umsindo kuphela uma ziwa. Number 2 Ilwa. Yonke into oyilwelayo akube eyakho. Ulwe izimpi zakho kuphela. Izimpi ezingakufuni ziyeke zindlule akusize zakho. 3 Yekela ukuhamba ufuna usizo ebantwini abangeke bakusize. Bazi abantu kumele bakusize. Day 258 amaphuzu 1 minute every day.